Thixo esimkhonza kho. Yikongora. Asiphinde sibingelele bazalwane egameni lenkosi. Awunazi nabahle namhlanje. Nkosi yami kule nkonzo ebaluleka kangaka Nkosi yami siyovala unyaka. Awu haleluya. UThixo lokho esigcine njalo. Awunikhona kodwa bazalwane. Lokho esigcine njalo uThixo kule nkonzo sizothi nje Ebenezeri usiholile kwaze kwabala. Hayi basalwane niyazi ke makuyile nkonzo kunezinto esizenzayo njengebandla ke basalwane elineyifundiswa sisesikhathini sama exams abantu abami bayabhala left right and center bengicela ke basalwane esikhathini samanje ningivumele ngibize nathi inceke kaNkulunkulu siyayazi basalwane okuyona nje la isonto negogode kakhulu akumajazi basalwane benkosi akumabhande kule ncebo yenkosi esikhathini samanje ngizoyicela isonto ke izomotivate nibone basona ukuthi asidlale phezulu oh haleluya ngiyacela sishele isandla ke ize la phambili motivate thank you so much man of God, you are so kind. Thank you so much. I will not waste your time, but I'm just going to go straight to what I'm here for. To encourage us, Bazalwane. I'm gonna go straight to our topic for today. Failure is a gift. Get your iPads, your iPapers ready, and write this down. Failure is a gift. Failure is a key. You've tried that and tried that and tried that, you tried this thing and you failed. It may happen that maths is not for you, physics is not for you. Maybe your line is a DJ. Look at our man of God, he's here, he's with us. Akayanga esikoleni, he never went to school, but he's here with us. You could be a preacher. Stay in your lane. Uyayazi lane yakho mntaka baba. Oh haleluya. Na indoda kaNkulunkulu. Silona ivangeli lishunyelwe uApostle Paulos. Siyabonga man of God. Cha bazalwane angazi noma ngithi ngithokozile noma ngidumele nceba kaNkulunkulu ngakahlali phansi. Ingithintile yaphinda ngithunuka lento mawusuthi inceko ayifundile ngathi ungayilungisa leyo nto ukuthi mina nginajazi. Angazi ukuthi bosuqonda ukuthini manje. Kukhona ideka ncebo kaJehova la asikhumbuli siyibandla siyiphekezela incebo yoqoka ijazi. Awu kodwa likhona ijazi emazulwini. Hayi Nkosi likhona ijazi lasemazulwini noma ungasalithola ngeke lapha kodwa khona esothi masiphuma sihlangana naye emafini afika sigqokisa ijazi. Nkosi yami. Man of God ngiyacela baba nawe ihlale phansi awumphelezele lihlale phansi basana lenkosi siyazi isikhathi sakho baba Jesus ngimphelezela baba ngibonga inkosi kulesi sikhathi samanje ngiyacela bazone lenkosi siyezwini lenkosi ikhona iprofit nceka kaNkulunkulu angazi ingakubambezeni noma uvela usala usuthatha nje ngebuye inkosi sala usuthatha basana Jesus my God hallelujah bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane angizile ukuzoshumayela namhlanje lesilivalisi. Sekunokusebenza kaNkulunkulu. Ngizizwe kule ndlebe yami yangapha. Angizile ukuzoshumayela. Ngizwa prophet abazalwane. Hallelujah. Ngisumeni minginyaka. Kunento ethi kumina ama-summer bodies. Hallelujah. Abazalwane abasajini. Hallelujah. Khona iculo lakalacula utira kudala ethi it's a sunny day. Everybody's feeling okay. You're not in the way. Wozozodlisama. Lelo culo likhuluma yona leyo ndaba ukuthi abazalwane njoba sizodlisana
abazalwana basenawo, abasama-bodies, haleluya. Abantu bagcwele emkhaba, abantu bebenama-New Year's resolution, haleluya. Abantu bebekhuluma, abantu bathi sizongena ejimini umfundisi, siyapleja naku 10,000 umfundisi, sithi sizoqala ijim. Namhlanje leyo jim ayenzakalile, haleluya. Ngizosiprofetha nomfundisi khona inceke lapha ehlele emuva uthi uNkulunkulu khona usisa zohlangana naye ukuthi uthembeka, ngizothembeka kodwa wala esokweni mfundisi yebo khona uthembeka la, hayi akekho uthembeka la ekhaya, cha akekho no kushuthi useza ngiyamdownloada shothi, haleluya. Lapha sisuka khona uzohlangana nothembeka bhuti wami, receive the mighty name. But so bazalwane ngiyikhuluma le ndaba ukuthi ngicela siyojima bazalwane, imkhaba ayisane ndawo, lithi malingeniswe liqala ngesisu lifike livinjwa amafutha, haleluya. Abakwazi phela manje ukuvinjwa amafutha isiso, I prophesy, ngiyabiza ngiyaprofetha, ngiprofetha amasama-boat, haleluya. Receive amasama-boat, receive ama-BPL, receive ama-camps, haleluya. Receive